Abameli bathi iphaphu langakwesokudla likaClive Debbie Lewis ligcwele umdlavuza futhi ke usalelwe izinyanga ezimbili nje kuphela ukuba aphile. Izikhulu zokukhishwa kukaShwele zaziphakamise ukuthi uDebbie Lewis akhishwe ngo-2008. Kodwa abameli bakhe bathi ke baphoqeleke ukuthi ke baye enkantolo ukuze ungqongqoshe uMichael Masutha enze njengokwezincomo zakamuva. This government says it has no political prisoners, but at root level, they have a political prisoner, namely Clive Debbie Lewis. They treat him like a political prisoner. uClive Debbie Lewis selokangeniswa esibhedlela ngoMarch ngemuva kokugwazwa eqolo iqembu lezigelekeqe ngaphakathi ejele. Lelo nxeba ke lashaya lafika ephashini lakhe. Usethi ke manje uyesaba ukubuyela ejele ngoba ke esabela impilo yakhe. uMasutha nababeli bakaClive Debbie Lewis sebevumelene ukuthi ke akube nongoti bezempilo ababili nabazomhlola ke bese bebuyisa umbiko wabo ezikhulwini zokukhishwa kwashwele. We should sit down and be very Umfelokazi kaChris Hani neSouth African Communist Party nabo wanikezwe igunya lokuthi ke babe senkantolo benze izethulo zabo. Ummeli wabo uthi ufuna ukubona umbiko ogcwele wesicelo sikashwele ukugula. Kanti ke uDimpo Hani phambilini wathi akakholwa ukuthi ke amadoda abulala umyeni wakhe aselikhulume lonke iqiniso. There is no way then that those two guys planned the assassination of my husband on their own. As far as I'm concerned, though I cannot prove it, there are more people involved. Akacacike nokho ukuthi ke umndeni kaHani uzoshintsha indlela ocabanga ngayo uma usuthole isiqinisekiso ngempela ukuthi uDebbie Lewis usegulela ukufa. Ngabe ke le ndoda eyabulala umunye wabaholi abaqavile ngesikhathi sobandlululo kuleli kufanele yini ivunyelwe ukuyophumula ngokuthula ekhaya noma ke izikhulu zasejele zizothatha isinqumo sokuthi akaqedele impilo yakhe ejele.